madoda kunjalo uziphuma wethu bafowethu sanibonani. Nginibingelele bafowethu ngokukhulu nje ukuyithoba. Ngibingelele kakhulukazi kunina abathandi bomculo wethu, umculo kamaskandi. Ngibingelele futhi kakhulu kunina abathanda umculo kamashalela. Bafowethu ngiyazi nikhona nibaningi ninothando futhi siyakubonga lokho. Onibingelelayo-ke i-SMS lo wangubani, abanye bayamazi-ke insizwa-ke bathi uPastede indoda edlala ama-hit. Bafowethu ngithi ake ngize kunina bafowethu ukuthi ngizonikhulula iy'nhliziyo ngoba ngiyazi abaningi bakhathazekile, bayibuza ukuthi kuqhubakalani ngomsebenzi wethu omusha wakulo nyaka ka-2021 njengoba ngike ngakukhipha ukukhuluma ukuthi cha ingoma iyeza. Bafowethu iy'ndaba engiza nazo azimnandi ngoba kube ney'ngqinamba ey'thize eziye zahamba zaba zehibo. Umsebenzi wethu wabambezeleka kakhulu. Yebo umsebenzi ukhona, ingoma futhi ikhona, ingoma inkulu kakhulu njengoba nazi ukuthi umfana udlale ingoma ekuliphi izinga. So bafowethu ingoma iphazamisekile engeke isakwazi ukuthi siyikhiphe kulo nyaka ka-2021 bese kusiphoqile ukuthi masihlangana nabaphathi sigcine kuphuma isinqumo sokuthi umsebenzi wenu nize niwuthole ukuqala konyaka cishe ey'nyangeni ey'mbili ey'ntathu ekuqaleni konyaka nizobe seniyithola ingoma yenu ezobe isezingeni eliphezulu kakhulu lapho ngeke nize